Ngiyakhuleka enhlane ezansi kwisifundazwe sonke sikaMthaniya igama umlekeleli wakwaMbanjwa impunga yesintu. Bafowethu angizokha enzikeni kodwa ngizokha phezulu ngizosika nje elijikayo. Bafowethu isifo iCoronavirus sesifikile bafowethu sigaseleke umhlaba wonke jikelele. Kanti bafowethu abezempilo bayasiluleka ukuthi bafowethu sizivikele kulesi sifo siphinde futhi sivikelane thina sisodwa sabantu sizivikela kanjani bafowethu sivikelana kanjani sabantu. Kuthiwa bafowethu asenze isiqiniseko sokuthi asithintani thina sabantu asikhawulani siphinde futhi senze isiqiniseko sokuthi izandla zethu zihlala zihlanzekile ngaso sonke isikhathi ngamafuphi kubalekile ukuthi umuntu nomuntu ahlale ngaso sonke isikhathi ehlanza izandla zakhe ungazihlanza ngamanzi kanjalo noma ngabe lokhu uhlobo lwensipho nalo uvumelekile nami ngiyimpunga yesintu nginalo uketsheze ngilisebenzisayo ukuhlanza ezami izandla ngenhloso bafowethu yokuvikela abanye abantu nokuzivikela kulesifo esigasele kumhlaba wonke jikelele. Angibonge kakhulu bafowethu impunga.